Bafana namhlanje uhamba usuku lonke angazi ngikubone ngithi wathi ngiyafika ngale ngakingathi hayi akabona lo usuku lonke. Bafana Ngenzenjani? bengawenza interview bafana namhlanje. Hawu buye wenza interview buye ufuna umsebenzi bafo. Bafungeke ngikhathele uhlale ekhaya manje mina ngikhathele bafungeke. Hayi incane ngokuyikhuthaza ekade u350 kwinyanga ezulu zonke ubhizi la no350 wami nje uzokuzwe ukuthi kunjani ukukhipha imali. Imali baba. 350 nje washaya ngasukusebenza waphela nawo kuphi. Hawu mfethu kuphiwa mina manje wakho kangeke. Shusibhelo wami. Onawa ngizwela. Oh shit. Ngomane kuncishe phela next month. Khamba kanjani futhi umsebenzi nakho ungaze kuncishe nje mhlawumbe usunomsuya sebenza. Ngisengifika laphana ngabatshela ukuthi mina ngiyichaza ngoba abantu abaningi sebeyangazi ukuthi usiphumelele. Angikuzimala angubafu wena ungqongo wena. Ngumkhonto obukhali mina. Awuyichazi nje ungqongo. Ngafike ngathi hayi mina angiyichazi ngoba vele ngusiphumelele wangqongo. Sebeyakwazi. Sebeyakwazi. Buye ufuna ke bani umsebenzi? Buye wephi lapha? Sehardware mfethu, hardware. Ufuna indawo ezibiza kanje? Manje laphana bese bafike bangibuze ukuthi kahle yini umehluko phakathi kwe-software ne-hardware. La vele njengomuntu ozodinga isipani mase ngiyabachazela ukuthi into zakho phela. Phela into zami ke leza ngangithinta mina ke la. Awuzani. Ifike ngichaza ukuthi okay, i-hardware ilapho usuke kuyingubo enjengo skin jean kanje ukuthi zibe nzima ukuthi uyiqoqe yabo. Into ebanzima skin jean ubusukunzima. Hardware. Hardware. Unzima kunyosi. Kusuqoqsha usilento i-hardware. Ngiyibona lengane lami khamisa. Hardware nayo isebenza hardware mhlawumbe. Mase ngiza kwi-software. Kwi-software izinto njenge-8 nje ubona iskate manje usifake nje la ngizathi usishubile. Soft fast futhi usishubile. Usiqoqe yabo mhlawumbe njengepedi usishubile ufaka fast. Bengazi yena mntwana. Yona software nayo le bafika abachazela lapha phezulu basibathi hayi basibathi hayi bazongifonela kusasa. Ushayile wapha interview yakho. Bafungena laba. Hayi uzana. Asangibona ngoze ngikwenze i-drink usuyasebenza.